basikudla ko Facebook, basikudla ko WhatsApp, basikudla ko Facebook, basikudla ko WhatsApp. Awuqhele sitha sami namhlanje lamanqamu. Awuqhele sitha sami namhlanje lamanqamu. Awuqhele sitha sami namhlanje lamanqamu. Awusiqondene ngenkani wesitha sami, siqondene ngenkani namhlanje lamanqamu. Wesitha sami namhlanje lamanqamu. Awuqhele, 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 awuqhele. Sangena sakulukudela isibhamu esikhulu AK47 phansi emzimkhulu kwelamabhaca mawutha. Ngigmemeza ngiphezulu eRed Dog Entertainment la ngiphuma khona, ngikhatho uyena unje bovu mfokabili. Ngigmemeza nje ngihambi ngedwa, ngihamba nawo 6ZK izekhethelo kuthatha into kadla ngamandla. Mina ngeke yasa ngeke bo ngiphatha mikhosheni. Siyabingelela obingelelayo uJabu uzekhethelo wadla ngamandla upendle iqhaza ngumashiyamvula. Sidabuka phansi emzimkhulu sizonethulela umsebenzi wethu omusha osihloko sithi impilo kadaki. Lona umsebenzi olandela i-EP yethu esenze ngonyaka odlule okwesihloko sithi xola moya wami. Kulo msebenzi angihambi ngedwa, ngihamba nodadewethu. Egama ngusane Mtolo emzimkhulu enkukhwini isigodi. Sizonithulela nathi umdlalo omuhle. Siyatholakala ku Facebook, iqembu Amashiyamvula egroupini. Siyatholakala ku WhatsApp. Isinamba WhatsApp njengoba eseshilo ku Facebook ikhona igroup Amashiyamvula Maskandi group. Ngiyatholakala futhi uzekhethelo Jabu Ishiyamvula Mtolo. Nako WhatsApp siyatholakala inamba njengoba ivela la screenini abafuna ukuxhumana nathi. Akukuningi esicelayo nje, sicela isupport kuphela. Ngingabhekisile kubathandi bomaskandi kuphela, kodwa nje kubo bonke abathandi bomculo. Siyabonga. Ilona kiphutha elenziwa abazali, ukufa kwemvelo, ukwanda kwamathuna besimame. Iyakhala ingane, iyahlumeze, uyibuyisela kanjani esogwini umzali. Iyakhala ingane, iyahlukumeze, uyibuyisela kanjani esogwini umzali.
Thank you.